Yazi sometimes kumele ngikhulume guys, lona main killer zonga boss namandla mfana amaDevil Papa Khesani nakuthi ngisaba amagwafu something yazini. Mngani wami, ungakhali ungazibulali kulo mhlaba lona, angekho umuntu anganaye ex. Ngisho nabazali bakho banama ex abhaya. Umkhulu unama ex, ugogo unama ex, ubhuti unama ex, umalume unama ex, uanti unama ex, usisi unama ex. Yayithola lento lena, sonke sinama ex, you understand? So wena umele ucabanga ukuthi okay, njengoba sohlukana nalona lo ufuna ukuzibulala ngaye, uthi kanjani lihlukane uthando lami liphele emoyeni lingafiki la nithembisene khona. Hayi mfethu, ungazinzi ibhari. Wena una how many years? Xa uJordan una how many years? I think maybe uni 15 years. Bheka manje uthi na how many years? Uni 35 years. Uhlukene nabantu abayingaki kule kulami yonke leminyaka lena undlule kuyo, ngoba sisi ube uyazi ukujola, ujintshe abantu abayinga, ujole nabantu abayinga, uhlukene nabantu abayinga. Ungasabi mfethu ubizwe ngo-ex. Abona mina ngijabula kakhulu ukuthi malihlangana nabantu bathi lona ex yakabhuti wami, lona ex yakasisi wami, lona ex lona ex yakasibahle, lona ex yakathandela. Ngiyasikhawula ukuthi noma ngathola umuntu niphile naye, ngahlala phansi nengane zami, ngizotshela ukuthi yabona mina kulo mhlaba before ngishada umama wenu ngidlalile indima yami. Ngizoloku ngikhawuntele ukuthi ngijole nabantu abayingaki. Fana nami bro, jole nabantu ababhaya but sasentwana wena uGrotman, yayithola nama ex abhaya. So lento leyo ungasabi legama le uthi x impilo, ene igama limnandi sijwayele, yayithola. So ndoda yekela lento abana mina ugele